Osanibona. Yebo. Bona. Yebo. Yanto. Ma. Yini bakwethu? Uyaphila. Ngiyaphila kodwa yini mngakuzwa ukuthi uzongiyusela ngempela ngeBP. Uvela uqhamusa ukuthushuka uthi thushu. Iphezulu kwaneyami. Iphezulu ngobani? Angiyazi phela ukuthi indini eyenzekile lapha kaButhelezi. Kwenzakaleni? Umsindo obulaphana. Ebusuku uzonga lutho? Ebusuku nini izolo? Izolo. Aha. Bekunomsindo kulwisana kuzophuma ngisho nesibhamu. Hawu. Into engimangaza kakhulu ke namhlanje ekseni ngibona ngene imoto ziyaphuma, ngene imoto ziyaphuma, angazi ukuthi kwenzakaleni ngithi ngifuna ukuzwa. Hayibo. Kulwabani? Kulabantu bakhona noma ubani? Abantu abakhona ngoba lento leyenzeke ebusuku, lesikhathi sebusuku bengabe ngeke kuba abantu uthi abakhona phakathi kuyaliwa, kuyamenyezwa, kwenziwa ngithi angifuna ukuchecka ngoba phela sinezingane ezihamba khona legcene mase qhuma nezibhamu ngalimala ngisho umuntu ongenzanga lutho. Hawu. Hayi cha angazi lutho ngempela angazi lutho nje ngalonto. Inhliziyo angikazange ngisho ukulala. Ngibe ngisathe ngiyacabanga ukuthi kaze kwenze njani. Ekseni imoto ziyaphuma, ziyangena. Angazi ukuthi yini eyenzekile. Imoto zakhona lezo. Zabantu bakhona. Angicabanga ukuthi ngabe imoto zabantu bakhona bodwa. Indlela eziningi ngakhona. Ziyangena ziyaphuma. Kodwa angazi ukuthi kwenzakaleni. Ngakuzwa uyazi angazi ngempethu ngizothini. Ngiyafisa ukuthi uNkulunkulu ngisize. Inkosi ngisize moyo olawula zonke izinto. Ulawule nomoya wami njengamanje. uNkulunkulu akangisize mkakhuza lento ke ngithola indlela engezongimukisa ngomqhele ngoba ngiyakholwa mina. Kodwa kufanele ngikutshele namhlanje mkakhuza lento engifisa ukukutshela yona. Okay Martha. Uyayithanda indaba sisi? Uyayithanda indaba uma mgobhozi yakobhoza too much yonke uhlezi ukhuluma nje uyafuruza la kuyanetha kwena la ngaphansi. Bengithi ngifuna ukubuza ngoba phela sakhelene singomakhelwane futhi nawe kunayo ingane ehamba phandle bengifuna ubuza kwenzakaleni hayi ngoba bese ngithanda indaba. Yini ubovuvu lakhipha nesiqiniseko sokuthi kwabantu balapha ayikho noyedwa owaziyo manje ukuthi kwenzakaleni namalungu omndeni lapha nalapha eGoli abakezwa nokuzo. Ingakho ngibuza wena vele. Hayi awungibuzi uyangitshela uyafofoza uyakophoza usuzake usuyasho ukuthi kuyadujulwana into ebhlungu kanje kodwa kwena imnandi sefanele manje uhamba wangabe ngani intatheli wangabe ngani intatheli ngoba kwawona lo msebenzi owenzayo lobu social worker bakho abukufanele wena nje ngabe wenza enkulu kabi imali ngabe uyintatheli esaziya wena ngisho naneyindondo ukube wahamba bengithi ngifuna ukuvikela ingane uyivikela ngani uvela uhamba upepereza phela ingane ingenzeka idlule ishawe isibhamilale phansi ingane engenzile lutho ingane kaba nayikho yonke lonto lo ngoba kwamanje kwamina uzongithusa kunokuba ungivikele njenge-social worker uyangithusa uyasabisa nje sonke la emphakathini manje uyapepereza ayikho into exolisayo ungaxolisi ungangilokothi ngoba kwamanje lento yenzayo iyicala kwabantu balapha bengavulela icala abantu bakwaButhelezi sebayavulela icala lokuthi wena uhamba udicelela isithunzi sabo phansi ngoba kwamanje awazi kwenzakaleni awazi njengoba bebexabana awazi bekubangwani kodwa manje usuhamba uwenza abantu bakwaButhelezi cha ungangitsheli ngoba usuhamba uwenza ngathi bayisixhwanguxhwangu wonke umuntu la emphakathini nje uhamba uyipepereza le ndaba wonke umuntu emphakathini uzokwazi ukuthi abantu bakwaButhelezi babantu abathanda indaba abathanda udlame njalo hayi ngeke ngithule ngoba kwayona lento manje basangakuvulela icala mangasebeza nje uhamba ukhuluma uxoxela abantu bazokuvulela icala lokuthi usuhamba ukhuluma indaba zabo ngaphandle kwemvume yabo indlela sokhuluma ngayo futhi yabona nje ubungekho khona awuna siqiniseko sokuthi kwenzakaleni kodwa usuhamba upepereza ubabonela lawo bantu yekela Nkosi yami angeke kwamina wena ngizoyibuzela uMasibisi ngizobuza uMasibisi ngoba phela uyena mhlawumbe ungangichazela ngcono ukwenzakaleni ngoba wena uyangilwisa ke manje ungenaphi uMasibisi lana cha ngizobuza phela njengomama wakhile endaweni lalela ke ntombi ungamlokotho uMasibisi umngane wami umakhelwane wami waziwa yimina uMasibisi akazwani nezindaba ekanje akazwani nokukhuluma okungapheli ngizobe ngimxwayisa ilalela futhi ngivikela wena ke kulena sisi ngivikela kuwena ngoba uMasibisi ngiyamazi ukuthi into ezikanje akazwani naso njobe ekholwa nje umgosi ungcolisa ukholo lwakhe uzomeza nokuthi angangeni ngisho ezulwini ke manje uzomuka ngisho nawo umqhele wakhe okungena ezulwini ngenxa yakho ukuthi uhambe egobhoza ehefuza indaba ekhuluma indaba angazazi engenasiqiniseko uyazi kwenzakaleni awazi angithi awunasiqiniseko uhamba ukhuluma nje amahemhem ngizwe ngathi umsindo wazi ngathi mhlambe eqhunso cricket mhlambe beku-celebrate into ethile kodwa ngoba ulana wena hhayi ke kwezwa bani cha boma usukuhamba ungayi nje lapho kwaMasibisi uyaphi hamba impela kwakho
Kodwa Abigail ke lo. Masipisi kodwa hayele lana nkosamizwe lisha. Izwe kabani? Hey izwe lethu. Izwe lethu liyasha Masipisi, liyasha. Ushiswa yini? Kodwa Masipisi kunzima kuba umfazi. Kwenzekeni? Yabona uma uney'nseka Masipisi, uney'nseka wazala. Hawu usuke wavelele. Ngoba sihlale sithukile njalo. Kwenzekeni? Awukakazwa? Ini? Awuzwanga into eyenzekile lapha kwezansi kwaButhelezi? Kwenzekeni kaButhelezi? Awuzwanga ukuthi uqhuma isibhamu? Khisule isibhamu phela bengazoziqhuma kaButhelezi. Wemalo Masipisi. Ngithi ngizokuxoxela ngoba leyo nto ngiyibone ngosini. Wafuna umuntu yini? Awuzwanga phela awasuzwe lutho nje awuzwanga. Ngizwile isibhamu siqhuma kodwa angazi phela ukuthi kwenzekeni. Yo yabona mzini noma ngicabanga into eyenzekeni lapha na sister. Kuvele ubanda amathumbu phakathi esiswini. Kwenzekeni makatha? Ubaba khona bexabana noma makona phela uyazi nawe. Yeah. Bexabana. Hayi. Kulokhu uthi indaba ivele yaphuma esandleni. Yaphuma esandleni indaba. Ubaba khona ke wakhiphile uNtunji isibhamu. Wakhipha isibhamu ngathi uthi bese sidubula umfazi. Umfazi mevika kwashaya ingane ngemuva. Ingane Wentombi kaHlobo bamdubulile. Ingane uyadubuleka ngemuva manje iyadubuleka kanti khona inhlamvu yaphumela ngale kwelinye iroom elingale kamelo. Nakho lokho ingane ebikhona yafika. Umadlomo akadubulekanga. Akathi uvikile umfazi. Mevika umfazi kanti khona ingane la. Kwashaya ingane. Inhlamvu angena enganeni yadlula yadubula ingane yaphuma ngala eqolo. Mayidlula iyoshaya udonga iphumela kwelinye ikamera elingale. Hayi makatha. Yafika shaya ingane nakhona bethi iyafunda khona. Inhlamvu benze njani kanti le bethubeleza kangaka? Hayi baba khona uyabazi na ukuthi njobe usomabhizinisi nje uphatha lezi kuthiwa ezeyinaphi ibhamu. Wayiqoba kanjani ingane akho wayiqoba kanjani? Hayi makatha. Uyabona namhlanje uthi ukabona kungathi kuneyimoto elokhu iphuma ingena lapha. Angibona ngimoto mina kodwa ngizwile isibhamu siqhuma izolo ebusuku. Ngididwa ukuthi kakusona amaphoyisa bengithi uzobe kuhamba amaphoyisa. Ezakhe imoto ingqungudela lezi ezimnyama ama 4x4. Usiyabathutha ke manje angithi uthwele ngabo vele. Imali matha. Uyabathutha usiyobala. Kanti bashonile nabantwana bashona. Ubabulele phela. Njengamanje usiyabathutha usiyobafaka esigodlweni sakho kuthiwa kunomgede kokhona ngapha phezulu ngasemfuleni yalambo. Uthi ubabeke emgedeni bese ethwala ngapha. Yikho phela namabhizinisi angaka. Imali yiwo. Yabona manje suka le kwakho uzongikhulumela indaba enkulu efaka igama lomuntu odumile emphakathini osabeka nohlonishwayo. Ngoba uthwele phela. Hayi. Angithi ubungakwazi lokho sengiyakutshela ke mina. Futhi usho ngowakho umlomo. Ekushophi? Kwakhe kade abadubulo besho bethe ngithwele. Ubeba lo ntunji. Yebo Masipisi ngithuke bese ukuphi wena sesho lonto? Bengikhona bengalele phela kodwa yazi nje kumanje angaze ngipheke lo ngithuke ngaleso sikhathi ngaze ngipheke sengizengalo awunayo lo ntunji inorosi. Imali uthi wena ubesho kwakhe ukushuthi wena uyizwile lento uphinda uthi kuthiwa konke engahlangani la. Sikhona le story ngqoka zona noma sikho. Bengimepheke uThango. Wesisi ngiyabona nje njoba kumanje angithuke ngale. Umepheze koThango wezwe into yenzeka kaButhelezi wezwe baba khona ethi uthwele. Ubememeza phela ukuthi usuke ekhuluma umngane lo tusha ngesibona. Wenzani uyafanyaniswa? Kanti safuna ukupheka ngoba yabona indlela engithuse ngayo le ndaba ngithuke ngaze ngakwazi ngisho ukukhuluma. Ngaze ngazi phela bovela ungenawo awuthi uthuka ngazokupheka ngoba uanyanisi unqane usathi ayibuvela ungenawo. Yabo angithi vele manje ngisho ukuthi ufuna ukuphuma ezitolo ngekwazi ukuphuma ezitolo. Singavinjwa yini? Hawu umthothi mengidubula apha indawo athwale nangami. Vele wena noma ngathola ngawe. Angithi uyabona manje ilonto ngoba into engithusa kakhulu lapha ya. Yini kanti imandawona? Ngiyangena phela kaMbele. Ngizolo bani kaMbele. Manje kaMbele la. Ncaba ngathi phela hlokana nakho ngesami yeso. Wayeka makhabisa. Ngidleni manje. Uxoxele isitolo sixoxo bese uphuma ngomnyango yekwakho. Sukhaze kusixoxa isitolo. Kumanje uyabona nje imoto iphambana lapha negcekeni. Ezakhe izimoto eziphambana zemgedeni. Nabantu ababulele abakhe. Hamba wena uye kwakho. Uyabona mase ngithela mina angifuni le ndaba ufunani? Ngifuna lokho. Awuwazi nje namathipho awuwazi nokwazi awuwazi. Ngifuna inkambi zethu phela ngikwazi nokuphuza. Manje nje uzowaphuza namhlanje uphinde waphuze nini lawa ngoba awazi. Ngizocafuna amabili mase usho ngathi ngizosapha inqwa. Njoba ngithuke kanjena nje fanele ngithole nezinkambi zethu ke ngiphuze iti ngehlisa uvalo. Ngehlisa uvalo ngoba ucaza ngikwazi wena uzozonana ngesitayela. Futhi awuzange nozonana uzothatha. Obuza nakwabani uthi awuthi nawe uyasho uzula isibhamu izolo ebusuku. Uhambe kwakho mase. Futhi Masipisi uyongikhohlwa ufile. Uyongikhohlwa ufile ngoba noma ungabuza noma umfazi la endaweni. Bawuzula umsindo kodwa abazi kwenzakaleni. Mina ngento ngaziyo. Ngilungile. Uyongikhohlwa ufile ngoba ngaba angandaba zakhe ezingekho azikho lento ezixoxa imgede yabo kuthele. Ushukela ukhona uthi ushule umntwana. Ukhona kwakho. Wena uyinqaba wena. Mawufuna ukunana uzongitshela zonke izinto ezingekho. Umfazi wenze njani lo? Hayi bebe. Thongosilalela sicela.
Siyabonga kulaba abasubscribe ke laba angasubscribe inkinga yini kuphi? Sefane hlezi sikhuluma into eyodwa ukuthi subscribe ke ngoba nakho ningaboni fanele subscribe nina niboni. Ubakafelani pho? Ngiyacikeka mina. Why ubakafa? Nibuke ni like and comment lapha. Hayi. Bakwethu. Kube njalo ke ngane zakwethu siyabonga ke bye. Ngabhayini.